Siyabingela kuba bakhona emakhaya okhulumako baba uMthandazo sasemncane, baba udokotela omncane osepetitive ngokuhlala eMpumalanga. Ngithi nikwenze konke kuba bakhona emakhaya ukuba nibusise ningene kahle ekhisimusi nakuyo happy new year. Ngikhona epetitive oJabe ngisekhaya lapha ekhaya eSwatini nami ngiyothi ibuye labantu abadala. Ngibuyile futhi ngisepetitive ngibukela khona ekhaya. Ngithi ukwenze konke kodwa imali ungayimoshi imali. Uyidle impela enjoy imali yakho. Kodwa imali ngithi ungayimoshi because iseyinde impilo kodwa basaya khona. January uyangena manje. So ama-holiday angakuvali ingqondo aphathe kahle futhi ama-holiday. Ukhumbule ukuthi sibekela ngaphandle ngibukela khona ekhaya. Nijabule enjoy nenze everything. Ungafiki manje so January ningasana mali, imali yazi imali phela ama-holiday no. Ungakwenzi lokho. Impilo ngibukela khona incane. Impilo futhi imfishane. Abantu bayiphathe kahle, badrive kahle emgwaqweni, badrive safe ukuba bakhona emakhaya. Sihloniphane ukuba bakhona emakhaya. Ubuye nje ufresh njengomntana Dlamini lapha. Uyambona unjani lapha kucamera. Ungabi kune scratch ungakwenza lokho. Impilo ngibukela khona ekhaya. Ifuna lungiswa yithina ukuze yonakale yoniwa yithina ababula bakhona emakhaya. So ningakwenzi lokho ngiyanicela. Ngithi happy Christmas kinonke enilandelayo ka YouTube naka channel la kuma TikTok nakuma Instagram. Ngithi ngiyanithanda kakhulu. uNkulunkulu anibusise abe kunye nami. Anisikelele ningabami ngiyanithanda kakhulu nje. Ebusuku nemina okube kungakuhle yazi ukuthi nje ngiyaniluleka futhi ngiyanicwayisa ngiyanibonisa. Ngiyacela nge-1 31 kungagijimi emgwaqweni zolemali. Shaya lo like ama-cricket wabhamise ubiyele endlini. Ungabi lesiqeshwa lemali. Injabulo yakho uzoyithola enje kahle uma kanje iqiniso mina anginawo umona mina ngikhulekile and romantic man but ngibona ngathi uma ngifuna uku-enjoy angengikwazi enjoy ukuthi abantu abaningi kakhulu nje January February ngaphuma ngemoto ngihambe ngeThekwini or ngathi imoto ngiphuma ngihambe ngiyodla out just ngilule nje inyawo manje nakuso I come back because uhlala uvikile ngapha nangapha izingozi sekunje uyabona so basilinyenti liyabona umbenze angazi mhlawumbe ngiyangizwa egameni kaJesu ngongcwele busa abantwana bakho Nkosi amakhosi kuphakade ke bafuna umsebenzi ngongcwele njengoba la mKristu abeka bakhayise Nkosi amakhosi ma-holiday nyabakhulekele njengoba manje bangalimali izingozi ngiyicalekisa zikhwesha Nkosi amakhosi mabaqine bacabanga bangamoshi imali uNkulunkulu aphakade Jehova nabantu bamKristu abeka uze phakade.